Kuyintokozo ukukhuluma nawe, igama kuPastor Ngitheleni Flick. Esicela wena kukodwa ukuthi inamba esebenziswa ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama isetshenziswe umuntu ongumlandeli we-channel kuphela. Uma ungeyena umlandeli we-channel, inamba ungayisebenzisi. And abanye abantu baye bengifonela sengumlandeli. Guys, you can feel, you can sense umuntu ongumlandeli ongeyena umlandeli, yabo. Kodwa ke asize kanje, ungayisebenzisi ku-WhatsApp, ungayisebenzisi mayisebenzisi. Abantu ke bayisebenzisa ku-WhatsApp kakhulu, okusho ukuthi ababona abalandeli. Sibheka la, ufikile Shezi, ekufikile Shezi lisawubona Pastor Weningi. Ngicela ukubuza, ukuphuphusha isigubhu lesi sezangoma nezayoni. Ngiyabonga. Yini isigubhu? It's a drum. The drum is used by people who have ubungoma, and the drum is also used by people abakhoze emasontweni, the apostolic churches and Zion churches, yabo. So inake singakusho, number 1, ngokujwayelekile uma uphupha isigubhu siyasithatha njengophawu oluhle. Uma usishaya, lungasho ukuthi kungenzeka kunesidalwa esikwembethe esithanda isigubhu, futhi uma ungaya esontweni noma ebandleni elishaya isigubhu, singathokoza siphakame, yabo. 2, kuyenzeka uma uphupha isigubhu kube uphawu oluhle uma sishaya, olungabuye luchaze la ukuthi uNkulunkulu kungenzeka ukubizele ekutheni umdumise ngaso isigubhu. Create sounds sisigubhu and worship him. Amahubo 150 verse 4: mdumiseni ngesigubhu nokusina, nimdumise ngezigubhu ezinezintambo eziyishumi nemitshingo. 3, ngokwesintu uma uphupha isigubhu, uphawu oluhle uma usishaya. Lungabuye lukhombe la ukuthi kungenzeka wena unedlozi, noma ke lungasho ukuthi unedlozi okungenzeka seliqala ukuziveza, futhi uzothwasa ngokuhamba kwesikhathi, yabo. Number 4, kwesinye isikhathi uma uphupha isigubhu, kungawuphawu oluhle nje uma usishaya, olungabuye luchaze nje ukuthi akonakele lutho futhi akukho okuzokwenzeka, kodwa kade uvakashelwe isidalwa esasikhonze isigubhu esikhathini esendlule, ukuthi nje ngesikhathi ushaya kade kunalo moya kade uthokoza, uphakeme nje, ukuvakashele kuwumoya kodwa womuntu noma wesidalwa esasikhonze isigubhu, bekuphelele lapho, akukho kunye. Siyabonga. Be blessed. Siweni phansi namadolo, sikhuleka kuyo Jesu.